Amen. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu. Amen. Umusa wakhe ngibonga ukuhlengwa nguye. Amen. Ume phambi kwemihlambi. Amen. Umhlambi wadala amafoni ashibhile. Amen. Ufuna ifoni uze kimi ngizokwenza. uNkulunkulu anibusiseke. Eh uMahlangu usudla samantujane. Amen. Angilale emnyango ngivuke emnyango. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Ngahawukelwa nami ngomusa. Umusa kaNkulunkulu wanganela. Asiza bona imali yokusizakala amaNdebele. Yeah. Sizakala abantu abalukhulu kakhulu. Nami ngisizakale kanjalo ngomusa. Ziningi izinto bengibambelele kizo nengikholwa yizo. Eh kodwa kwathi efika uKristu wafika lokho kushiseka kuba nalowo mlilo wangaphakathi. Eh kuthiwa umlilo wangaphakathi unamandla kunamlilo wangaphandle. Umlilo wangaphakathi oqubuka ngaphakathi eh awaziwa ukuthi usuka kuphi futhi isisusa yini. Ngakho bathi mawucisha umlilo ke lapho safundiswa khona i-safety ukuthi uma ucisha umlilo ucisha phambi ucisha imalanga ucisha la usuka khona manje into esuka ngaphakathi inamandla ayifani nokunamathisela ufaniswa uNkulunkulu asisize ukuthi singanamathiselwa kuKristu makabe ngaphakathi enkini lithi ungaphakathi Jesu wami Amen. Azi wakho useceleni noma usesikhwameni noma useplastikini kwebazalwane izolomlandiwe amalanga phela thina sesi-expirile silandwa nje masilandele umngcwabo abantu baseEvansdoreni naseMtwani umndeni yathola thina uzongilanda umngcwabo Okay. Manje inkonzo zethu zokungcwaba nje phakathi. Okunye wengcwaba ungazi ukuthi bakabani. Aphilani. Manje sihanjiswa yilelo zwi ukuthi sabizwa ukuthi sisebenze. Abafundisi banamuhla baba bayadura. 1000 ngazi. Uma ushadisa bathi umfundisi uthengelwe isudu. Uthengelwe ngisho unkosikazi wakhe. Hey madoda. Isudu. Yeah. Manje bazalwane ngime la ubaba uMzilakho fundile izwi. Amen. Funde izwi ebengizolifunda. Okay. Amen. Sifundele. uNkulunkulu washo ukuthi sho ukuthi yilo leli efanele lifunde. Amen. uNkulunkulu anibusise. Amen. uNkulunkulu wawuthenga umhlaba ngomphefumulo wakhe. Amen. Kuthiwa uthi uMC waphefumulela ku-Adam. Amen. Washo konke ngezwi kwapha kwaba khona. Amen. Wa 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 wawumisa umhlaba ngomphefumulo wakhe. Amen. Waphinda sekonakele wawuthenga ngegazi. Jesus. Nayibona le le price ukuthi ibiza kangakanani. Bengiyini mina ukuthi ngingamkhuzi uKristu. Amandla angaka. Abantu abahlabeleli lapha baba ubaba uthi umfundisi, umfundisi igama lami. Ekhaya bathi ungokuthi Okay. Okay. La ngikhule kuthiwa umfundisi. Oh, okay. Laze lafika epasini nginike ugogo wami. Oh, okay. Mawuthi ngimfundisi, ngimbiza ngegama. Balifake ikepisi le bathi bra mfundisi. Manje sibonga uNkulunkulu uthi umhlabeleli wase wecilongo nabesuthu iSiyoni taba ya ka fa fasting lena ke hore ke rate Jesu le ho tsebisa bahaeso mohlolo ya hae. Indaba yethu bazalwane, isihloko sendaba lapha engisiphethe yilesi engisibone engisifundela ukuthi the church and the discipleship. Amen. Ibandla nabafundi. Amen. Liyoko liyiko ngizokuvuselela lokho. Nebandla laseGauteng GPM. Lezi inkonzo yesimangaliso kwakuyi-dream kimi. Akwakuyiphupho. Ngoba ebandleni abantu mabasebandleni baze bayele ukukhangeza kuphela. Babuyele ekhaya. Abanye noma sobabuza ukuthi kwenzekeni bathi hey, bakhumbula izimemezelo kuneni. Ufunda izimemezelo before izwi. Abantu babamba izimemezelo bakhohlwe izwi. Bakhumbula izimemezelo nje kuphela. Maye mawula ngivakashile lapha, ngiyanibonga, uNkulunkulu wangisiza. Uthi ubaba ngelinye ilanga mangibela ngithi kuye ngizokulandela noma ungangitshelanga ukuthi ukuphi. Ufike ngithi mina angilandeli wena. Landela lokho okuphethe. Mhla ukulahla ungeke usangibona. Ngilandele lokho okuphethe i-GPN. Ukunikeza amandla. Angeke kukushiye. Manje izwi lenkosi lapha uma sifundiswa i-discipleship nebandla ukuthi abantu they must go outreaching other people. Yiloko ngikubona kuleli bandla ukuthi siyanyakana, siyasondelana. Hallelujah. Ngibe buhlungu lelanga mangilapho ushumayela usisi Dudumba. Kube mnandi ukuthi ngifuna ukuba seduze ngihlanganyele kanye nani, kanti nami sengiceliwe futhi kwenye indawo. Ngiyaphuthuma kune umkhuleko waseplazini lapho kubonga khona abazalwane ababekezele kunesimo esikhona. Ngingumlimi, nginguthisha, manje kunalento bayibiza ukuthi farming God's way, angazi ke nayizwa na. Kune mission outreach abantu ukuthi basizakale ngokutshala. Amen. Bafuna amasimu izindawo. Manje uthola ukuthi masifika sikhuluma nge-land, it becomes political. Kuba izimpi ze-politics. Manje kule